cause umaqondana kimi and noNaledi ngiyamthanda umuntu engizom-add kahle kahle uNaledi ngiyam-add. Oh kodwa Ndlunkulu uNaledi mancane. uNdlunkulu. Awusaleli madoda speaking ngaphandle kwaNaledi ubaba uyothandana naye. Utshela ukuthi uNaledi achazanga. Uchazekile. Bese mama ngiceda kumbona manje. Ubona ngathi sake naye ku-date naye noma uyafisa ukuthi nike i-date wakwamcela ukuthi nike i-date. Hello everyone, hope rise kulomba kahle. So abaningi benuke bayazi ukuthi uSpikili ke ubeveza kakhulukazi social media ukuthi umthanda kangakanani uNaledi. So finally ke kumcimbi ke wakhe uKhuzani igcwalisa spring picnic all white party bahlanganile ke bakwaze ukuthi bathi ukuxoxa bathi ukubonda bathi sikho ke lapho sikwi-interview ke yakhe uSpikili ke bembuza ngayo uNaledi bembuza nangayo ke i-career yakhe. So apparently unayo vele umuntu athandana naye, so uNaledi uthi ufuna abe unkosikazi wesibili. So angifune kodwa ukudive kakhulu kuleyo ndaba yakhe uzoyizwela yena mase esho lo yena. So ashone khona ingakudleli isikhathi sakho kwesomlalela ke ukuthi uthini. uhamba noSpikili esigwazayo la. Awusukani madoda eSpikili esigwazayo wavele phela sithi singakwazi. Kodwa Nkosi yami kuthiwa namhlanje sikegcwalisa spring picnic ngicela nje ukubuza ukuthi ufisa ukuthini kuKhuzani ngokuthi uselanda indodo yesibili phela eMelika. Kahle kahle ngithi ngimdlulisela ukubonga kakhulu ukukhombisa ukuyikhandla kwakhe nanokuthi uyasigqugquzela thina sama-artist asafika ekuthenini khona la singafika khona la yena esefike khona. Siyabonga kakhulu kuyena nanomcimbi wakhe muhle kakhulu okuyiwona oyindumezulu impela lo vele kade wayewenza kodwa siyabona uya-upgrade usuku nosuku. Siyabonga kakhulu ikona engingakusho ngidlulisa amazwi okumbongisela. Ake sikhulume ngale gama lakho-ke uSpikili liqhamuka kanjani? Leli gama liqhamuka ngokuthi ngiSpikili esigwazayo ngiyinkundani yakudla emaceleni bathathekile wazonda umntwana omona bathi nginkintela 1 nkintela 2 plus 1 iswina prison wesithupha sekhulu ihleza. Utshela ukuthi uNaledi achazanga. Uchazekile. Bese mama ngiceda kumbona manje. Ubona ngathi sake naye ku-date naye noma uyafisa ukuthi nike i-date wakwamcela ukuthi nike i-date. kahle kahle izinto eziseza lezo ukuthi angifuni ukuthi ngimgagamelele because intombi kumele uqale kancane kancane kuyoze kulunga. So njengoba namhlanje ngihlangane naye ngashutha naye sashana amavideo kuyinkulu intokozo kimi because abantu kade babethawo wena mfana lokhu editha wenza ukuthi nokuthi lokho kuyangijabulisa and namhlanje ngizolala kamnandi njengoba ngishuthe nje umama. Awusaleli madoda Spikili ngaphandle kwaNaledi ubaba uyothandana naye. Kahle kahle nje ngizochaza. Ukwenza intombi yakho ubize ngegama lesibongo ubaba uyothandana naye. Namala phela. Okay kazi. Man, ukhona. Engeke ngikwazi ukumdalula because kahle angithanda ukuthi ngimfake ku social media because umaqondana kimi and noNaledi ngiyamthanda umuntu engizom-add kahle kahle uNaledi ngiyam-add. Kodwa Ndlunkulu uNaledi mancane. uNdlunkulu ingakho ke mase uNaledi sengimtholile ngizokwazi ukuthi ngimintroduce kuNdlunkulu. Manje lo oyindiya lo muhle nje yena. Kahle kahle upartner wami wasemsebenzini nje angibeka ngaye manager. Ake siyakuthanda ke mama noma sikufihlile. Okay everyone, siyivala lana ke i-video yanamhlanje siyibeka unqi. I really hope ukuthi enjoyile i-video yanamhlanje. If you enjoyile make sure ukuthi uyasmasha lo like button, uphinde smashe nalo subscribe button. Ungakhohlwa ucomment down below umbono wakho ngalolu daba. But anyways, I will see you in the next video. Bye.